Amabhodo angcolile, isitsha sinje akaphelile, ngizodlala siphi siphi? Ye, ngizombulala baba Sibonelo namhlanje. Wenje ushone wenje uthanda ufika kuphi ukudla ngithi buka amabhodo, buka indinjana ukorobile kwanje la yini? Nkosikazi, bengisahambisa naye esikoleni kuphela ngisuke ngabalekela. Ngide mina kuphi ukudla? Nkosikazi, mina bengisathi ngiyosithenga isinkwa manje. Ngifuna isinkwa, hambona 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 nje isinkwa, ngifuna ukudla. Nkosikazi, sifisa umoya ngisosithenga isinkwa manje. Usala. Hawu, ngiyabona, nkosikazi. Uzongibona kahle makhulu. Usala. Namhlanje ngishaya phansi ngonyawo, nkosikazi. Uyabona mina, nkosikazi, Kwenzeka. Ngikuthande ngokweqiniso, wena wangikhohlisa. Uthi uyangithanda kanti uyazenzisa, ungenza isilima. Ungifuna imali engena kunikeza, ungifuna ama-weave, ama-pedicure nama-manicure, ongena lutho, ukuhlupheka lapho ungashiwo ngisho nawunembeza. Mina kuwe ngithi mkhulu liyeza, hhayi ngoba ngikuqalekisa, kodwa empilweni yami ngiyakuvalelisa. Ngibekezelile kunzima, ungithuka, ungidelela, ungeyisa emphakathini, sengiphendula inhlekisa. Abantu sebephuza ngamamatile bethatha isilelwaphisa lapho ungena kubalwisa, ngoba vele nami wami umuzi ngihlulekile ukumisa. Wena ngikuthande ngokweqiniso, wena wangikhohlisa. Uthi uyangithanda kanti uyazenzisa, ungenza isilima. Nasemndenini wami isithunzi sami sehlika, ngisho iy'ngane zami zayeka nokungihlonipha, kuzobe sengasaziwa ubaba, sebe sekuziphazi ngibiza ngegama. Kubuhlungu, inyembezi zageleza, ngiyakhala. Unkosikazi ekhaya ngidonsa ngekhala, ushintshelisa amadoda phambi kwami la ngilala khona. Bengithi ngiyakhuluma, kuthiwa ume kancane unadwedwe, hambe ekhishini yobheka ibhodwe. Uma ngelasha namhlanje uzongithola kahle ngokuqondisa igwegwe, ngivele ngiphithane ikhanda, iqonde idideke, ngiguqe ngibike inkinga zami kumdali, ngikhuleke. Wena ngikuthande ngokuqiniso, wena wangikhohlisa. Uthi uyangithanda kanti uyazenzisa, ungenza isilima. Empilweni yami ngibona uyisinengiso nesiqalekiso, ungenze ngabona impilo ngelinye iso. Kwako kwabona uvocosa ingubo zakho zangaphansi nokuthi ngangizibambezelelani ngawe. Namanje angikakazi futhi angimadingi ofakazi ngoba ngisafuni nokwazi. Ngiyazi usihambile izangoma, bathandaza bathakathi ngokufuna ngidansele esakhe isiginci, ngilalele amakhulume lakhe izwi. Cha ntokazi, wena ungihloniphi. Bengithi uma ngikuthume esitolo ungabuyi noshintshi. Bengithi ngiyakhuluma ukuthi kade sashadelana okushimile nawe, asishade usihamba uthando sashade. Wena ufuna ngisho abafundisi emasontweni, ushintshi. Uyinkinga, imali eshebo, ufuna noma izangoma sezikushisela impepho, ushintshe emzini wami, uzenzele yakhe imithetho. Mina ngikuthande ngokweqiniso, wena wangikhohlisa. Uthi uyangithanda kanti uyazenzisa, ungenza isilima. Lalela, namhlanje ngiyofaka incwadi yesehlukaniso, ngikhathele namangaki inhlukumezo nenkohliso. Mina namhlanje ngithi sala kahle wongowami nkosikazi, ngoba mina sengiyahamba, ngoba ngikuthande ngokweqiniso, wena wangikhohlisa. Uthi uyangithanda kanti uyazenzisa, ungenza isilima. Baba, baba. Ngiyaxolisa. Bengibhalile incwadi yokuxolisa, bengizoyisenda imessage. Kodwa ngisacela uyifunde baba, ngiyaxolisa. Ngicela uyifunde. Yazini. Funde wena. Baba, baba, ngiyaxolisa. Ngihlulekile ukuthanda, ngihlulekile ukunaka. Ngiyavuma bengijolela uma ungibuza, bengidineka ngeqhinga lokuzivikela. Bengiphika ngama-meeting omsebenzi, angizange kuwe ngathembeka, nezathembiso zami kuwa ngizigcinanga. Sengiyazisola ngoba wena ukunginaka. Bengiphika ngama-meeting omsebenzi, ngizivikele. Sengiyazisola ngoba wena ukunginaka nothanda ukunika. Mina bengifuna imali, ngihamba nokumnandi ngingasali. Ngiyakhumbula ngigolosa ukupheka, nginqaba, kodwa wena ungangaki. Ngikonile sithandwa, ngicela ungixolele. Ngikonile baba, ngicela ungixolele. Bengiphuma ebusuku lele nale ngane yokugcina kusiyona eyakho, kodwa ngiyaxolisa. Nale ngane yokugcina akusiyona eyakho, bekumele ngiyaxolisa, bekumele ngibe unkosikazi onesizotha ongajahi ukunotha, bekumele sihloniphane ngoba zakho ngalapha ngomfundisi ukuthi ngeke thina sikhohlisane, ukuthi ngeke sikhohlisane. Ngiyaxolisa sithandwa sami, ngiyavuma ngibonile, ngiyazi intethe ngiyivulela abaningi, kodwa konke lokho bekwenza ngokunakekela. Mhlazane uthi angiyeke umsebenzi wami kwaba buhlungu ngoba kwase kuzoba nzima ukuthi ngibonane nawo wonke amashende ami. Ubungithanda namaphenti ami ungiwashela, ungivikela, kodwa mina ngakubonga ngokuhlukumeza. Bekumele bengiphila njengesilwane ngaphakathi kuso usathane, kwaphela ukuthi sofa silahlane nokuthi sohlukaniswe ukusa. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Lo nkosikazi ubesejayiva kusala uphatha kusha amaBenjamin nomaDlamini, kodwa ekuseni sobe sifuna sithi ahale yingani laleli. Wavuka ekuseni kodwa wazidlale phi? Noba ngani wazithathe phi nesifo wazithole phi ngale, kodwa sithi mntu omusha musukuzama ukuhlanganisa impilo, uhlukanisa amathanga, ngoba nabafana ethini badlula ithanga, bathatha umbese bakusike bese bayivula ithanga. Sekwamele namuhla ukhumbula amazwi wami ngelinye ilanga. Mntu omusha musukuzama ukuhlanganisa impilo, ukuhlukanisa amathanga. Lo message sokunye ngempela uzokugcina. Lalela mhlamba ontanga yakho ogejisa abobhotshisi namapikolo behamba isonto. Namuhla bagraduate ema-university elokuziphatha kahle lashunyela baqeda basifundela. Bheka namihla muhle imiphumela, bazifundise ney'bhedlela, abanye bangodokotela ey'bhedlela uzobheka. Ngiyakutshela wena usele ngobani ubuthanda abafana, uhamba sesabongusa abafana bayafana nawe mfana. Wena nje ujikisi lembana sengihlanganela isona elosalakhaya sithe unabhongo abe namabhesa bona namabhesa. Kodwa wabiza ngomnwe, qaphela ungalumiyakumana ngizilalela ngomlilo kuthatha zami izani imoto ingafika manje pakisha incwadi bemkhana lelo igama lami isibongo baze kokuze ngubani ugogo esebeyingokugcina. Thina siyibonge.